Hayi makhumalo. Yini kwenza njani? Yiphi indodakazi yami? Awusabikele ngisho ukubikela la ke. Upho Ayanda? Uyambona Ayanda khona Ayanda la. Ngikhathele lo mdlwane wakho olokugcogcoma laphana egcikeni lakwami. Ngithe iphi ingane yami? Lalela. Citha uqoqa lelo limi lakho makhumalo. Nimfihlile njengoba nifihla amahle lana. Ime. Sokwanele. Lungelo, Ubise no Ayanda. Ayanda. Awu mani. Banjalani kwanomsindo ngane? Waze ngithi wezala nini? Hawu, ayekayena nje la. Ubani okubuza ngo-Ayanda wena? Ubani okubuza ngo-Ayanda? ngeke uzuthinta indodana yami ngale mvumo. Uyayibona ke le nto ngisho? Ubani wanyamalala nje u-Ayanda? Ngiyacela ke sisi. Le yami indodana angeke uyiphinde ngale nto yakho. Uzokwenza lokho mangihlikinize phansi mina. Uzongisiza ke nawe. Ubophela umdlwane wakho. Ngimdinga ekhaya u-Ayanda wena uyangizwa? Yebo. Ingane zami imidlwane manje. Eyadelela makhumalo. Weyisa into zakho. Welungelo kwenzakalani la? Mama ngingaqala mina mama. Ngicela songitshela iqiniso ungangidini futhi. Mama ngazi ukuthi ukubayanda. Yini wenzani la? Sanele ngizokulanda. Sanele asambeni angisawazi mina uhlala ekhaya. Yini kwenzakaleni? Sanele uma wakhe akasaphumi ngisho ekamereni. Usidinele zonke uyasithethisa kuphela. Ngoba omncane useyisekela lakhe yeke uma mncane ke ngithulisa wonke amakhethini engizitha yonke into ongakazi uyibone. Ehlisa umoya yini kwenzakaleni? Ngone ngokuthi ngibuze ukuthi siyovakashela laphi njengomngeni kulonyaka. Ngalokho nje kuphela. Sanele uma wakhe ngizonda. Ingwa mina ngiyona ingane yomfana ingakhe ngiphatha kanje. Bakhuluma kanjani? Vele okwamuzwa uthi angithanda mina. Okwamuzwa wena. Ngakhona phela yena umuntu okhuluma njalo. Kodwa yena nje ubuyiqanda lakhe ke ekuteketise kwenza ingane. Mina ngoba kangiboni Sanele. Asambeni Sanele ngizokulanda. Ehlisa umoya. Ngiyazi umakhumalo uzokwenzani lana. Kodwa le mina hayi wena. Okay. Manje ngisidodwe mina. Mina ngijezela into engayazi. Asambe Sanele, asambeni simselungisa yonke lento. Ngiyakwazi. Sematasa kwamanje. Yazi ukuthini? Thana nansi khadi lebhangi. Edolobheni ngithola noma yini oyifunayo. Ongqamwe impahla, ngizongithini thatha. Mhlawumbe usubuyele ekhaya naye sokusehlisile umoya. Bona nje. Yazi indaba ngimncamela okwanele kunami. Wengiyangishiya simine sinjengedwa. Waqonda lamagama washwayo. Sala Sanele. Awungiyeka. Ayanda. Ngizokufonela leso.